Ngiyanibingelela ekhasini lami la YouTube. Nikhuluma noKhweshube Madlala. Namhlanje sizokhuluma ngesihloko sokulahla isilwane. Kubalekile ke ukuthi usilahleni isilwane bazalwane kakhulu nje kubaluleke ngohlobo luyisimanga ngoba asiyisindawo. Isilwane siyalahlwa ke nje siyalahleka futhi nje siyinto esukayo nje kuwena nje isuka iphele nje nyanyanya nje isuka iphele nje na isilwane ngasona sakho siyasisusa nje sisuke. Isilwane simbi ngokuthi sivala izinto zakho. Isilwane uthola ukuthi uyofesa, isilwane fike kume sona ngaphambili. Uthola ukuthi uhambisa ama-CV, isilwane simboza kwayona leyo into yakho nje ihlala inesinyama njena ingaphumeleli. Kanti manjena isona lesi silwane lesi sigijima phambili. Isilwane ke siyinkinga ukuthi siyezwa ngisho ukhuluma ukuthi ngizosuka namhlanje ngiyofaka ama-CV endaweni ekuthi isilwane sesigijima sivale kuyona yonke lento. Usufaka i-CV, thatha i-CV yakho uyojikijela emgqonyeni. Awusabizwa, bayabizwa abantu, usale kubizwa abantu abanama qualification afana nawakho, uthola ukuthi uyasala, awazi ukuthi usala kanjani. Kanti isona lesi silwane senza kube nesinyama, simesane sikumboze nje wena, uthola ukuthi uba nesinyama, eyakho into njena ayiphumeleli, ayiyi phambili, kugijima sona. Siyalahleka ke isilwane, angikhathali noma eseminyaka emingaki osakubeletha, uyakwazi nje ukusithatha nje isilwane uyosilahla, sisuke siphele nje kuwena, uvuleke izinto zakho, uphile. Ngoba isilwane siyinkinga ngokuthi uma umuntu wesilisa uthola ukuthi uyalala ebusuku nangu umuntu wesifazane, sizenza umuntu wesifazane omaziyo silale nawe. Sekuyabe wena uyafika kulo wakho okuyena enijabulisana naye, useyafika njena usudangele nje, akusabi kuhle, akusabi mnandi. Nithi ngiyenkonzweni yekamero isilwane sigijime sona phambili, ugcine ukuthi njena into yenu igcine nje engasakujabuleli ukuba nawe. Kanti manjena unale nkinga yalesi silwane, mhlawumbe owesifazane wena unendoda ongayazi, uma ungena embhedeni mhlawumbe sizishintsha sizenze yena lo muntu othandana naye, ungazi ukuthi manje uphuphe ngazi ukuthi bowunaye wena, uzugcine nawe ungazi ukuthi ufinyelele egcineni. Kanti manjena isona isilwane lesi. Ngalokho sothi uyafika kulo ujabula naye, uyafika nje kuwena nje kujabhekile nje kujabhekile, ngigcine ngixabana kwakona efuna ukukushaya kwesinye isikhathi azakushaye ukuthi ngishuthi wena usuyajola nomunye umuntu onaye eceleni. Kanti iyona imikhuba yaso isilwane lesi nje. Isilwane sinemikhuba eminingi kabi. Kubalekile ukuthi nje sikuqaphele lokho ngoba ugcina usuzondeka nasebantwini ungathandeki. Kanti manje nayilesi silwane uzophenduka ugcine usubizwa kwawena ungathi umthakathi ngenxa yesilwane esingibathayo engasone sakho. Ugcine manje nasengazi ukuthi ngoba usisusi uze kugcine sengazi ukuthi esakho lesi silwane ngoba phela sihlezi sinamathele kuwena. Siyasuka ke nje isilwane siyinto ubala kabi nje, siyasuka ngikhathali noma thiwa sesuneminyaka emingaki, usuhambe kangakanani nje. Isilwane nje asisibheki nje, siyasisusa nje sihambe siphinde la siphuma khona siphindele kumnikazi waso. Kubalekile ukuthi abantu abaqaphele izinto zabo, baye nakubantu bezwe, ungahlali nento ekuphatha kabi ongayazi ukuthi ihamba kanjani. Kufanele uzwe ngempilo yakho ukuze impilo yakho ihlale njena isesimeni. Bangathi abantu bayaphumelela wena ulokhu ushona emuva ezakho izinto zimile, kanti manje utikatikwa isilwane nje ongasazi ngokuthathe pho ongahlanganele utho nasongasona kwayesakho. Kufanele abantu basukume njena basilahle bazalwane isilwane ngoba asinayo into enhle empilweni, asiphumelelisa siyisi phambili isilwane. Ngiyabonga kakhulu uKhweshube Madlala lo. Inamba yami iyona lena elawo ezansi. Ngisemgababa ngihlala eThekwini endaweni yasemgababa. Ngiyabonga kakhulu.